Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami ngingusitufuzela ngamandla Zulu. Le show la isibiza ngokuthi izigameko zempilo. So usisi wami namhlanje uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Yini le emenza ukuthi angakhona ukuhlala ekhaya, afise ukuzogunyuluka, axoxise kahle kahle kwenzakalani empilweni yakhe nanokuthi mhlambe-ke uzoxwayisa nabanye abantu asazi. Impilo zethu zicishe zifane. So sazoxwayisa abantu asitshele nanokuthi usahila yini. Mekuwukuthi akakahili mhlambe usaku-process yokuthi angahile kodwa-ke asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Maba lo hleli naye. Mamlambo. Mamlambo. Alright. Ukhulela kuphi? Ngikhulele Eastern Cape, Bizana. Okay. Ufluent kusiXhosa? Hayi ngiyasikhuluma phela. Okay, uyathetha. Ngiyathetha. Oh, alright. So, mase ungilandise nje kabanzi bekunjani ekukhuleni kwakho ukuze kube yimanje? Eish. Hayi impela ibenzima ke. Ibithafu ngoba umuntu ngikhuliswe ugogo. Okay. Khona omkhulu no auntie ke. Umama strong ngishiya ngisengane. Oh, askies. So awuthola ngethuba lokuba seduze kwamama? Ngithola. Ubaba? Umlando. Oh, okay. Wathi shona uma wanyamalala kwayena. How? Oh, okay. Kodwa kumbone manje. Ngamgcina ngimncane. Ngathi sengihlangana nomndeni wakhe. Wasasekho naye. Oh, okay. So ngicela ungichazele kabanzi ukuthi bagila ngani kwenzakalani? Kunesinye isitolo ngisebenza kusona sokudla. Okay. Okay, sasebenza ku-right nje futhi. Sokuba odaba take away yebo. Okay, kodwa kwakunoba wakathi uboss mhlawumbe umuntu ezothenga asomcela u2 ukuthi adonate. Kodwa wangasichazela ukuthi udonate ini. Hayi njalo kwakunemali ekayekaleli ukuthi umuntu akayihlanganise ngesuku. Okay. Okay. Mina ke mangena unothando yabo bengikhulume. Isikhathi bengeke mhlawumbe umuntu ngimbheke ngive ngisaba ukucela. Ucela lo u2 lo. Uthola ukuthi mhlawumbe kanye le mali beyibizile angihlanganisi. Ngihlezi ngisey'inkingeni njalo ke. Abanye abantu bosebenza nabo bebenjani bebekhona ukubacela lezi imali lezi noma la ngisebenza nabo becela abantu bebecela abantu bajoshe bebejwayele bona mina ukuthi umuntu namahloni. Okay. Kulesikhathi ngikubheka ebusweni ngibona ukuthi hayi ngeke lo shothi ngeke avumi lo ngiyavuma ngisabe nanokuthi abanye abantu kubeke bathi mhlawumbe ucela bathi ucilela ini isizathu sokudonate ini abathi asala sitshelwanga. Hayi wonke ngimbheke umuntu ngibona ukuthi hayi ngeke ngiyasaba shothi ngeke azavuma ngiyeke ngingacela. Kodwa ngathi ngiyasibona leso sitolo ngengqondo isitolo sithengisa ukudla and sicela u2. Ngiyasibona ngengqondo ukuthi ngabe siphi leso sitolo leso. So abaphathi njengoba bengakazi baze bachaza ukuthi kudonatelwa ini kahle kahle noma bebesho kuyikona ukuthi mhlambe beningakholelwa kuloko. Mina ngazi lapha yana kodwa nje ngoba nathi akaze sichazele ukudonatelwa ini futhi nathi le mali asiyazi ukuthi yapi. Yes. Kodwa nje ubona u2 phela futhi impela beyikwata ngempela ungayihlanganisanga le mali le bethe ihlanganisa. Oh kahle kahle shuthi ngelanga bekufanele kube nesamba osihlanganisayo. Kunemali okalelwa yona ukuthi okay namhlanje. Oh okay. Le mali manje mina ke hayi benhlenze eGhostini njalo. Hayi ngisana soma warning lo indaba lelo. Kodwa ukusebenza kahle inkinga lo R2. Yes. Lo ngisanisa njalo nhle ngithethiswa ngicela awangiyazi nje bese sengazi phela nje umsebenzi ntambama ngi-office ngiyoqula. Ngenyelanga mfana naye wabona wafika wathi nje hayi ngislowly shoot mina ngikwazi ukusebenza akaxoshwa. Uxoshela wona uthi awuhlanganisi lo R2. Uxoshela lo R2 phela kumele uhlanganise. Hayibo. Lesi sitolo lesi ngathi ngiyasibona ngamehlo engqondo kodwa lento le mhlambe ngicabanga ukuthi uyaqala ngangisase high school. Namanje usho ukuthi bingakapheli le mali le yokudonate kuphela nini kanti ukudonate kahle kahle angazi mina namanje besafuna balokhu beyifuna enike asiboni wathina ukuthi le mali yapi. Yes inziwani le mali because i-donation kufanele kube yinto esuka enhlizweni ngokuthanda kwakho. Yes akuphoqelekile but ngeke mase kwesikhathi eside kanje kanti abasesizakala labo bantu labo kanti kwenzakalani. Hayi ongathi khona ne-corruption nje kulezi zinto manje. Umuntu athi usiza abantu abahluphekile kanti yena
Sezenzele yakhe into. Manje sikuphi isizathu sokuthi mekuwukuthi labo 200 laba bahlangana, why becindezela abasebenzi ngesimanga sokuthi le mali le ayihlangani? Because phela i-donation iya ngokuthanda kwenhliziyo and into enhle. Because kukunikela kahle kahle. So mase kuwukuthi kucindezelwa abasebenzi sengaze axoshwe umsebenzi ngenxa yalabo 200 mebengahlangani mebengafiki kwisibalo esidingeka ngosuku kanti kwenziwe lana. Ngewazi labantu banemfihlo eziningi. Labantu somabhizinisi ngeke wazi ukuthi le iyapi le mali. Ngoba impela i-pressure besiyifakela umsebenzini usicela bo 200. Futhi abanye abantu bagoloza kunesikhathi ucela 200 abafuna isizathu umuntu ukuthi kudonethwa ini. Yes, iyapi le mali asazi kwathini. Because imali akuyona into esikha esihlahleni. Imali siyasebenzela futhi kanzima. So kubukhuni kwayinawe umuntu ukuvesana ukhipha imali kwathiwa incane kangakanani. But kubukhuni ukuvesana ukhipha ungaboni ukuthi kwenzala isimningi iminyaka. Sifunwana nemali o200 kwezinye indawo o5 zikhona lezi zitolo lezi noma ngabe ngeke ngize ngizisho because asi advertise phela but uthola ucela u5 la kwenye indawo ucela u200 kuthiwa donation kodwa akusapheli silokho sicelwe ngangisasa high school sicela u200 namanje basacela labo 200 so ngifisa ukwazi ukuthi njengoba benicindezelwa kangaka bebethi kanti nina nizokwenza kanjani. Angazi ngoba mangathiwa impela na uthi umtshele nje umuntu uthi awume lapha eminyango nawe nje uyinike nje noma 30 minutes ucela ukuthi ubheke uzothola yini. Because kunzima. Ngakuzwa ke lokho bona beyifuna la beyidimanda ngempela imali yabo. Angihlosile ukuthi ngikhulume ngempilo yami. Angihlosile ukuthi ngikhulume ngesingami but ngikhumbula kwenye indawo ngicelwa u200 nganqaba. Because basebebaningi u200 ngase ngibakhiphile and ayipheli into ye-donation nganqaba kwenye indawo ngathi ngiyabuka islip sami lo 200 lo uediwe ngawufuna nje sangifuna uqamba banga ngawufuna bawuthathelani lo hebo ogel wangihlinela ngangisizwe intombazana kwesinye isitolo kade ificelele 200 nganqaba wawuthatha ngankani ngathi ngithi ngibuka islip hayi nangu 200 lo uediwe lapho mina ngiwaza ngivumanga ngawo. Wahluthuka ugele enhlizweni wambona ukuthi ukwatile ngabiza imanager ngase ngeke la ukudla mina ngikuthengile ngiyibonile iprice yakho mekuhlangane nedrink konke kodwa lo 200 lo usungena kanjani ngabiza imanager angazi noma walahlekelwa umsebenzi noma kwenzalani angazanga futhi angizixakanga kodwa ngicikwa yilelo ukuthi nginqabile no200 kuyaba sengibona la ku slip kanti why kanti mhlambe benze ukuthi nibushaye u200 ku slip umuntu ekade nimcelile angavumanga nawe bekwenza ukuthi noshaye. Besikwenzeka kunesikhathi sitshontshe phela nathi. Ngoba kuthiwa ngisho ngithola isikhathi umuntu kuwe umbheke ubona ukuthi yo. Ngisaba ngisho ukukhuluma. And ukuthi hayi mhlawumbe ngeke ngibone. Ngishaya kwaphela ufuna ukuthi lesibalo lesi. And nani beningazenza ukuthi unishaye ngenkani ngenxa yencindezi. I-pressure sinayo. Kubaphathi. Manje umsebenzi masukulahleka masukulahlekelwa mhlambe uke waphuthuka uyaphuthuma waya ka CCMI. Ngeke ngiyanga ngoba yazi yadonsa lezi zinto mos. Yes. Futhi nje thiwa siyabantu abayihluphekelayo nje thina. Umuntu nabameli abantu labantu ungihambisa umuntu uphinde ufike kuphendukela wena into lapha ya. Afuthi ngisho ummeli wena. Uyasebenza njengamanje? Angisebenzi ngisahleli. Wakulahlekelwa nini umsebenzi? Ukungahleka unyaka odlule. Yo manje uhleli ngenxa yalo 200 lo. Bamba lapho nalapho amaphisi nje. Mhlambe mangase sikunikeza ithuba, mhlambe le video ingenzeke ifinyelele umuntu oyedwa oyingxenye yabaphathi balesi sitolo lesi esithengisa ngokudla mase sicela o200 kubantu. Mhlambe ungafisa ukuthini kuyena kubantu nabo abasengcupheni yokulahlekelwa umsebenzi wabo ngenxa yosimanga sokuthi bayahluleka ukuhlanganisa le target leyo suku esuke ifuniwe kuleso sitolo lesi esithengisa ngokudla. Mina ngingakusho ngathi okay noma ku-donate kodwa bangabaphoqa abantu. Nabangabafakela incindezi ngoba nathi basisebenza nathi nabo labantu abazothenga nabo bayisebenza le mali abayithatha esihlahleni abangasiphoqa ukuthi sibaphoqa abantu ukuthi bakhiphe okuthwani ngenkani
ngoba isigcina futhi nama-customer abaleka lapho Abaleka udinwa vele. yilokhu ukuthi Mina manje soloko njalo nje. ngagcina ngaleso sikhathi kade bengishayela u2 ngingawazi bagcina ngingakunqabile. bebaleka nabantu kwaphela uthi mina hayi lesithola ngesinesidina ngoba abantu uyancenga ngoba nawe phela uncengela umsebenzi wakho. Yes. So ungathini kubantu abasawushaya u2 bethe bewucela wanqatshwa but bewufake ku-slip bagcine bewushayile futhi lishubadule ekukhokhwa ku speed point. Ungathini kulabo bantu laba abawushayayo bangabanjwa uthola usakaza zabanje kuzobe manje kodwa uyayenza leyo nto? Ya noma ke phela enzela umsebenzi wakhe kodwa kuyi-risk lokho ngoba abanye abantu abayifani. Yes. Phela omunye agcina ngempela amxolisa ngempela emsebenzini. Mina ngabiza imanager ngathi lo R2 lo ngucela inganqaba. Kuyabajikijikisa ngiyabona ku-slip kanjani because ngiyazi ukuthi kuyimalini lokho engikuthenda ngiyazi ukuthi uyimalini. Kuyabajikijikisa ngibona u2 kanjani ngoba nginqabile phela. Ngase ngikade ngikukhokha ngase ngikhathele bese ngingaphezulu kwamanje sengi-right. Hayi vele ku-wrong lokho kodwa ke phela mina engakusho ukuthi abakuyeke ngoba sebantu asifani. Kungcono wena omunye ezovula mshaye. Yes. Mhlawumbe nowakwada wabiza imanager omunye nje abamgibele nje ngenqindi ngoba phela nasebenzela kanzima le mali. Yes. Ukuthi nje umuntu acele kahle mingavumi ufuna umuntu ayeke. Yes. Yo koze kwanzima but ke all in all wena mhlambe ngesingawe njengokuthi awusebenzi njengamanje imuphi mhlambe umsebenzi ogood kuwona nanoma ngabe kuthiwa awufundelanga kodwa ke into ongathi mina ngiyakwazi ukuyenza lento and ngingathanda ukusebenza mase kuthiwa nginikezwe lo msebenzi lo asazi ukuthi le video le ngabuka ubani owazana nobani so uyini wena ogood kuyona kahle yebo mina angingasho ngathi nakugona vele sayitolo ngikuda konke konke ngoba abogogo egogo wesebenzisana yabona hayi kile ngikwazi kuyenza azi ingane zakho kagogo yabona kwami ngangitotosike baba ekasifuse ngo5 athi emfuleni emakhaya besakhe emfuleni ngamanzi before sesikoleni siqala emfuleni sokha amanzi. Yes. Indukuka idlalike lapho abantu into eziningi ngikhule nje ngizazi ogogo abadlali abadlalo gogo and bake basho ukuthi yabona umfazi ozomthola okhuliswa ugogo best awugogo because wazi yonke into Gaya utshwala bezulu, ijuice ezulu, ukusinda phansi, ukutheza, bazazi zonke lezi zinto. Uvela uxakeke ukuthi hawu kanjani kodwa bayazazi. Bake basho nje abafowethu ukuthi hayi umfazi omuhle alright oyokulungela wena njengendoda yomZulu, umuntu omthola okhuliswa ugogo ngoba benza zonke izinto yes. Abazali babe badodosana, thola uyanetha. Sayanethi ngiyanethi hlala endlini mntana ngakadlali ngisho kahle monginetha uzokuncibilika ashona khona alusawotwena ubona nje yo akudlalwa ke la Shubile ngiyabonga kakhulu ukuthi ngivashela namhlanje kuhlelo lami angazi but let's hope ukuthi ukhona noma oyedwa mhlambe umphathi wakulesi sitolo lesi esidayisa ngokudla la becelana khona u2 noma u5 ozoyibona le video le and mhlamba sikhulumele nabaphathi abaphethene ukuthi abasike basixolele manje ngalo 2 sisi right sesisidi isikhathi and imali isetshenzwa kanzima kunokuthi ungavesana usuku kwakuthi ukhipha usheleni unzima ukukhipha lo sheleni because sisebenza kanzima yes asikho ehlahleni imali asikho esihlahleni but siyasebenza kanzima so let's hope ukuthi mhlawumbe ungasothola usizo uthola umsebenzi and abantu abafisa ukuxhumana nawe bengaxhumana nawe through iBlack Life TV but ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele uhlelo lami ngifisela nje inhlanhla kona konke ngiyabonga Mbukela bekhaya bafethu mekukuthi nawe uyimanager yesitolo thizeni la kuthengiswa khona ukudla la kucelwa khona i2 noma i5 bafethu sesenele manje sesi right ake nime manje ucela le mali sesi right because sike siyacela le mali leyo sinqabe mesivele ishaywa mase siyabona sesibona slip seedekile lo mali lesingazi ukuthi kanjani manje because sisuke sesinqabele sesi right ngalezo mali
mekuwukuthi uyafisa ukudonethela indawo ethizeni njengamo charity home, asinankinga ungadonate. Mekuwuthi unawo amandla, mekuwuthi awunawo amandla, musu ukuforsa, mengahlangani akuhlangani, ungakwenzi kube umthwalo uthina manje because thina so sifike esitolo siyothenga ukudla, kodwa mase sihlangana bezana nalabo 5 rand nalabo 2 rand manje sa-understand noma niyasiphoqa noma nenze njani. Mina ngazi ukuthi i-donation into esuke usikhipha ngokuthanda kwenhliziyo, hhayi ephoqelekile, hhayi ezovele ishaywe nje uthi uyabona kwi-slip boom sekhona 2 rand noma 5 rand usathi iyekeni leyo nto asithandi. Nanokuthi abasebenzi benu baxoshwa ngesimanga sokuthi kufanele kube khona i-target abayikhavayo ngelanga. Abantu basuke befuna umsebenzi, basuke befuna ukusiza imindeni yabo, ingane zabo, amalungu omndeni mhlampe asazi, kodwa-ke hhayi ukuthi bacindezelwe-ke manje sebezocindezelwa-ke manje ngokuthi bafunakala ngo-2 rand. Anikahleni guys, siyazi nani mhlawumbe mekuthi khona indlela sizeni nicindezelwa ngayo, anizameni ukukhuluma nani njengabaphathi niyiyeke le nto 2 rand sesi-right. Umuntu mefana donate ngokusuka enhlizweni yakhe ngokuthanda kwakhe, hhayi ukuthi aphoqeleke. Cela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare, ngithanda kakhulu. Bye. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi i-Black Life TV is in partnership with u-EasyBet. So ikhona ke i-link lapho kwi-description mekuwukuthi umuntu othanda ukubheja, mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje, ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno-Q akusiyona u-CK but uno-Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku-EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-50 rand mahala mase bekunikeza nama-spins ayi-25. So ibani ni-register, ngiyithanda kakhulu. It's the Black Life TV.